Itahola ngani zakwethu siphinde sinamukeleke kolunye uhlelo oluyingqayizivele. This is Durban Network. I am your host Sabelo Mfokandabase. Namhlanje nginolungisa insizwa kaJokas who's a leader of Hero movement. But asikubingelele studio. Ngibingelele mfowethu. Hayi nokuyalunga. Asikhona saphila. We were told ukuthi bekade nihlangene Howard University. Sithini story ithini into? Well mfowethu laphana ibisimple nje into besiyele laphana. Lapha eHoward College icampus eyingxenye yesikole UKZN. Yes. UKZN nama campus awu5 throughout ithi lonke. Yes. But bese Howard specifically namhlanje nje ukuyo submit i-memorandum from organization yethu. So under organization yethu si igama lethu kahle hle liphelele. Yes. Youth Empowerment and Entrepreneurial Rights Organization. Oh yes. Okusho ukuthi sibhekela kakhulu intsha enamabhizinisi. Amalungelo abo asibona abameli amalungelo entsha kwezamabhizinisi amalungelo entsha kwezamabhizinisi ngoba intsha eningi into esayisiqaphela ukuthi ayinayazi imigudu kumele ilandele mhlambe uma ifuna ukuvula amabhizinisi noma futhi uma ichashazwa yes abantu abanjengo landlord uthi bangenze njani no case yes nokuthi futhi ke ngaphezulu lokho esikhathini samanje indaba yabameli expensive ebantwini abaningi. That's true. Yeah, so bayabadinga abantu abanjengobhuti abadala abazobacathulisa ukuthi noma kanje akuzame lokho kanje. Istage sokugcina kahle sabameli yilesi sesite abameli because khona ngisho izinto nje ezincane nje. For example basic communication umuntu endloda ehlukumezile asikho isidingo sokugagama uthi uyotshela ummeli ukuthi yes yabo sekuvula ama-file sikhona izindlela ezivumelekile zokuqala lokho ukukhuluma kahle but as soon as seqala litigation okusho ukuthi any formal legal procedure so aqala lapho involve abameli because by constitution ummeli onelungelo loku conduct litigation okuba involved yes but ukujwayela kuba istage esikude kakhulu so ilana inhlangano yethu ingena khona i-advisor iphinde futhi ke sizama nokuthi sibatholele abameli aba-right abangakwazi ukubamela. Yes. So laphana ke eHoward kunama members well esizwana nabo. Yes abantu esiclose na kakhulu nabo bebeseduzane nathi. Bebenenkinga laphana bebelisile indawo besebenza. Behlanganisa berana ama-business. Kahle so laphana into efike yenzeka baxhashaziwe. Yes. Amahlandla amaningi alandelana. Bekuyinto ebiloku yenzeka njalo ngeminyaka kodwa bekuloku inqwabelana singanaki. Kuthe kodwa manje ngonyaka ngicathu unyaka odlule izinto zasesinqwabelene kakhulu. Siyabona sasesiqala nathi ke singenelela ke sibuza ke ukuthi kwenzakalani. So nje ukusummarizela kunenkampani ecelwe isikole. Igama lenkampani bayibiza ngokuthi iUKZN SSDC. Igama liphelele ngicathu uUKZN Student Services Development Company Pty Ltd. Lenkampani lena ibhekelela bonke abantu abafuna ukusebenza kuba namabhizinisi phakathi enyuvesi. Isitolo sokudla, isitolo sezincwadi, isitolo sonoma yini samafoni nani. Lenkampani responsible for ukuthi ibhekelele lama list lawa. Lama lease agreements on behalf of isikole. Yes. So ke kule nkampani futhi kunomama laphana ke okuyena oqavile ovela phambili kakhulu. Yes bambiza uMr D, uMary David. Bayimbiza ukuthi uMr D. So uMr D na ke uyeke ebesikade siba nenkinga kakhulu naye in terms of conduct yendlela izinto ezenza ngayo. So ke laphana nje into yokuqala besiyele nje ukuyibuza namhlanje kunama foreigners ama foreign internationals alaphana athola izindawo ngongemthetho. Lokho ngikusho ngoba ngokomthetho weSouth Africa ukuze ube nebusiness eSouth Africa uma umuntu wangaphandle kumele ube nento ekuthiwa ibusiness visa. Ibusiness visa yona ke uyiapplyela kwa Home Affairs and require investment engango 5 million rand in cash noma ngase ngayi equipment noma ke ucela exemption. Yes
besikwazi lokho ukuthi labantu laba abalaba phakathi abanamabhizinisi bokufika abanakho lokho. Yes. Bekuhlukumeza ukubona i-institution enkulu angaka inganaki izinto ezifana lezo. Yeah. Kakhulukazi nje manje sinenkinga yabantu bokufika enganakiwe la ezweni lethu. So bekokunye kwakho lokho. So le nkampani bifike yenze lokho ebese futhi ngaphezulu lokho ke ama members la bengaphansi kwethu abebhekene nokuqhashaza ukuthi arentisele ngendawo bengenawo ugesi. Arentisele indawo engenawo ugesi. Kuningi nje kusitho bekwenzeka. Izinkinga bethu nje ekutshela ukuthi besiloko ezinqabelana njalo ngonyaka. Ngalo nyaka kwakunenye futhi inkinga yakhona, kulo nyaka odlule sekunenye futhi. Lo odlule unyaka bekunenkinga yagesi ungekho qobo. Yes. Babecele i-lease agreement yokuthi ilast ehlambe I think u6 months. Wona wonke lo 6 months behlusha ugesi. Ungekho khona. Manje into thina bisicasula kakhulu ezinhlangano ukuthi uma bezama bona ke laba baba tenant we communicate lenkinga bebezitsho. Yes. Ila kube sesingenelela khona ke sibuza ukuthi kwenzakalani kanti. Nathi bese singenelele ke into esifike sabhekana nayo okuqala ulandlord bese siyamkhulumisa yena lo mama lwade imchaza. Washeshwa sifaka abameli. Wazocela sikhulume through abameli bakhe. Ngathi mina kuyena yazi umuntu innocent akenzi kanjalo. Ukuveza wona ukuthi khona okushaya amanzi. Yes. Sase sisikwenzile ke lokho. Sa communicate ke nabo ke sacela ukuthi sihlangane nabo. Of which beloke kubaleka ke lokho. Isikhathi esiningi abantu abanjalo hlezi bebaleka. They are kind of dodgy and stuff. Yes. Baleka kuphela. So kwabaleka ke naye kuze kwasizani kune member ye-organization lokhunje iMarch and March. Kune member ye-organization eMarch and March esayi-consult. Sathi nje ayibabuze labantu roughly. Yes. Hayi ukuthi isebenzisa isikhundla noma ukuthi uyiMarch and March. But ngenxa ukuthi besazi ukuthi iMarch and March nje manje izonibhekelela kakhulu yenza umsebenzi omuhle kakhulu endabeni yokubhekelela abantu ilento le yabantu ngithinta abantu bangaphandle. Yes, ngithinta abantu bangaphandle so sakubona right ukuthi le party le yalabantu bokufika sibazise ngayo. Of which ke into eyenzakalile lapho ke yona le member izamile kuyilungisa ke le nto le ukuthi communicate ise yabo izama ukuxhumana nabo. Yes. Because naye wayene impression ukuthi udaba uzodlulisela egungwini ephezulu zeMarch and March uma esine understanding ukusebenzakalani phela. Yes. Of which ke lokho ke angicatha kuphela ngahle ngizange ngifollow up kahle ukuthi kwenzakalani but into esayikhumbula ukuthi isikole kuthiwa senda ama-email kwizigungu ezikhulu eziphezulu zeMarch and March should babezama ukudala uqhekeko phakathi ukuthi mhlawumbe iMarch and March iqabane nalo lelungu leli esasicelile. Yes bazama ukinfiltrate ngamanye amazwi. Well ke of which ke nathi asibanga nankinga nalokho ke ngoba vele wasekuqaleni thina nathi inhlangano ezimele bengekona ukuthi si dependent la uyabona. Saseke siqhubeka phambili ke nenhlelo zethu ke so bese kulezi ke lezinye lezi ngizisho bekuyona lenkinga le yagesi. Yes. Bese futhi kwaba khona nenkinga ukuthi ngalo yanyaka loya bake benza i-violation in-constitution ukuthi bangene lapha kuleza indawo bashintshe izikhiye bengawazisanga ama-tenants. Yes. La eSouth Africa ukuzokwenza into efana naleyo udinga i-court order evela enkantolo. So besazathi ukuthi labantu abana court order njengoba benza lento le. Ngaphezulu kodwa ngaphezulu lokho bakwenzayo lokho. So ila sebese sibona khona ukuthi njengoba kade ngisho lezi zinto ziloko zinqabelana ezinganawo. Sase singenelela ke ezinhlangano nengeneleleni kwethu futhi sabazisa ukuthi sizozama ukwenza into njenge picketing. Ukuzosubmit i-memorandum on behalf bonke abantu bahlukumezekile. Yes. Including nalabo abanye futhi khona nezitolo ezinkulu iUKZN yonke phakathi inenqwaba ezitolo. Yes. Wonke lama campus yonke administrator yena le company yes yona le company as administrator lezi zinto bakhala kakhulu nabo nje manje into eyenzakalayo ukuthi bafakelwe ama private meter. Yes. So i private meter moyifaka
usually ufaka i-private property asimbe unama tenants aqashile electrical supply kuzobe yakho evela endlini idlule through lama meter bese ke isiya futhi kulezi indlu zabo meaning ugesi osetshenziswa lama tenants ugesi oqhamuka kuwena of which na ugesi osukuthathe mhlambe kwamasipala khokhela kwamasipala so lama tenants afakela ama private meter kodwa ba charge ngendlela ridiculous jeez bafakela bona wagesi bafike bafakela nawamanzi ama rate akhona awekho right yabona ngokwesibonela ugesi ngo100 rand amasipala uthola close roughly 30 units uthola amasipala ngo100 rand but lapha no100 rand uthola less than 20 units uyabona ukushaya amanzi ukuthi kwenziwa yini manje yini kanti le yenza kuhluke ngoba phela siyazi nesikole logesi ukhokhela kwamasipala ngale mali lesiyaziyo ama standard rates akamasipala so manje futhi kwenziwa iprofit through ngalento le leyo program ihlale nje ngicathi ngonyaka odlule le installation yalama meter ahlukahlukene njengamanje into ingakho ikhalazo zenzeka njengamanje ngoba into esanda kwenzeka so yilokho futhi nakho bekuzitshwa futhi so lapha bekunokuhlukumezeka even kwabo labantu abadala engimashoyo abathola mhlambe ba-owner zona ley'tolo ey'nkulu bese kuthi-ke le genge lena-ke eyintsha nayo bicindezela kuyingakho thina singeneleleke because sidila kakhulu lentsha abantu aba-above 35 angeni kubona kakhulu ngoba sinalento ukuthi siyazi ukuthi ukuze izinto zilunge kumele si-investe kakhulu la entsheni ukuze izinto in 10 years to come kube nezwe lihle noma izwe lenza kahle intsha manje kumele si-investe kakhulu kuyona so yeah bekuyilokho nje in summary mfowethu besingiyele lapha namhlanje so according to ulwazi onalo since inkinga enje I mean prior to the picket that you guys did bezivela inkinga sezikhona bona bese bazi yini ngalezi inkinga bese belindele yini ukuthi abantu abanjengani bazofika uma kunjalo yini abayenzile to change the situation uyazi mfowethu lezi inkinga baqala ukwaziswa ngazo phakathi lengane zisasebenza labantu laba asiba representayo elisiya bezo expire unyaka odlule ngoNovember baba nayo bona kusukela last year ngoJuly yathi iqala nje bazizwa indaba yagesi laba ema tenants laba ebatshela bona beyidluliselela bona into abebehlezi beyazi so nathi ukuthi besizofika namhlanje into abebeyazi into abayizamile ukuyenza ke namhlanje ebeyi-attempt ngicathi bebengafundisi benga kwi-main gate yesikole bebefuna khona igate bebefuna sisondele kulona eliqashile bazame lokho ngale ndlela ukuthi baze batshela amaphoyisa bathi amaphoyisa awaye kulelo gate kwakumele kuze ukuthi beyithini siyilandela amaphoyisa ethi no asicelanga thina ukuzowenza la sisebenza ngale la sikhona la so ekusizena ngifuna uqamba mangithi abayenzile ngaphandle kwaleyo nto le kade ngitshela namanje skill bezama istrategy ukuthi sihla simbe singabi lapha ngoba shuthi indawo ezongidicelela phela igama le waphinde futhi phezulu lokho baze think 7 days before ukuthi sofika ukushibene nesikhathi sonke sokuplan yabo bebekuthiwa bebefuna ukuqhubeka benze ngendlela right bebezositshela in advance ukuthi hayi bafowethu ahleni phansi ikhulume lento asenzeni kanje but ke bathumelile ilunga labo ukuthi lo accept memorandum memorandum of demands sase siyenza ke of which be include zonke lezi zinto lezi icelo isicelo sokuqala esenzile ukuthi iNewverse ibheke indaba lenkampani ngoba abaphathi abaphezulu eNewverse besikhuluma nabo ucingweni abakwazanga ukuverify ukuveza ukuthi khona ukushaya amanzi yes sacela mawuthi abakwazanga ukuverify it's not in their system or was not properly approved what exactly sathi kubona sicela basitshele umphathi lenkampani sifuna umnini memorandum bathi baloku besitshela igama lelo mama lo sathi no lo mama yena umphathi wayo sifuna umphathi wayo lokithi akazi umuntu sesikhuluma naye waphinde wathini
wathi umuntu sesikhuluma nakazi ngaphezulu lokho futhi sathi kuyena sicela ki-office la lenkampani ireporta kulona because phela uma lenkampani yenza umsebenzi wesikole ngaphansi kwegama lesikole kusho ukuthi ine-office ireporta kulona la esikoleni asikutholanga lokho buye ngathi impendulo eziningi izitholanga no azitholanga impendulo eziningi sitholanga so iyona into yokuqala esifike sayicela ukuthi isikhulu esisodwa si-confirm si-verification ebese sacela ke nendaba yokuthi laphana kulezi indawo lezi njengoba ngisasho lezi lapha phakathi bambala kakhulu abantu sothi abantu bebefunda phakathi base bayithola lezi ikhala zokusebenza so bese sicela ukuthi ikhala lezi azinikezwe abantu bebefunda la empowerment ngicela empowerment isebenza kanjalo ngoba even ezikoleni ezisemalokishini uma umfundi wala kayenza sense ukuthi in terms of employment ubuye futhi uzosebenza la ngokwethu sibona lonto we understand leyo yes uyayibona mfowethu when understand indaba lana it makes sense ukuthi uempowerishwe indawo vele ukhulele kuyona nobufunda kuyona so ilonto besibona iright ukuthi no izingane eziningi ezigraduate azinamsebenzi nje manje imisebenzi ayikho so nje imisebenzi ngeke ingane eziningi ezama business ideas nqwaba so ama graduates esikole are unemployed awaniki ithuba lokuthi afike azoyicela le ndawo kube izona ezamparishwayo as much as kungehla simbe egcwale zona zodwa ke akube at least iningi izona out of abantu abawu10 abawu8 kube ama alumni yesikole yayibona ilonto le besithi yabo kwesibili sifike sayicela and then ke saseke kwesithathu ke sasesicela ke nendaba yokuthi tholakala imisebenzi yabantu abama locals around phakathini into ke le esenza sacela lokho ukuthi isikole sisaranda umphakathi omningi kakhulukazi umphakathi waseMayville sikakele ngakhona so uyabona uma iningi labantu bala emphakathini onkakile bengasebenzi phakathi maningi amathuba ukuthi futhi lamalungu omphakathi abe involved mhlawumbe into enjengenkunzi for example yes kanti uma iningi labo labantu beyabantu abasebenza la ngisho inkunzi ngehla towards izingane zalapha because labantu bacwele la vele bazoyivikela lengane yebonto le indlala siqedeni la eduze ngoba manje mesiyeka la izobhekfire bona labantu laba bazoza la bazophuca ingane into zazo so mainly nje lokho sifike sacela lapha sasicela nokuthi nje baphendule zonke lezi ikhalazo lezi esezikhona vele lezi zinto zagesi so i-duration yabithini yokuthi baphendule i-duration sicele ukuthi kube u48 hours sithatha sicela siphendule within 2 business days ngoba vele besibona namhlanje ukuthi kusawu lesibili vele so besicele lokho of which ke kodwa ke sinezinhlelo ezibanzi yabona masenze izinto lezi khona into ethi contingency plan contingency plan is very important modela nezinto ezifana lezi ukuthi uyazi la mesiqeda la siza la yabo so now ama contingency plan maningi kakhulu eswenzile but then the question would be if mhlambe after 48 hours if you've alluded about they do not meet your demands what's the next plan mfowethu ukutshela iqiniso okwamanje inhlelo ezizayo besoy maso zidingida namhlanje but ezinye zazi bese zisuggestiwe manje ngicela ungazisho ngoba bavele bazilungiselele banenkinga yokuthanda ukuzilungiselela uma beke bathola something okay kushuthi nje in summary kwi-memorandum yenu kufanele baphendule in 48 hours kunjalo mfethu because even namaphoyisa abekhona swabuzile ukuthi do we have a legal obligation in ukuthi labantu laba baphendula le time frame le esicelile wathi yes ingakho ngisho memorandum mehanjiswa kufike khona iphathi le ihamsayo isayine nephathi ezoyireceive isayine phambi kwamaphoyisa namaphoyisa ukuthatha ngisho icopy ukuze azi ukuthi niyabona labantu ukuthi angithi abasiphendlanga ingakho ke manje
senza 1 kanjena ke manje yabo abe nobufakazi. So in general South Africa sine high rate of unemployment, especially abantu abasha. Yes. Knowing very well ukuthi nani representa abantu abasha. Yes. Mhlawumbe looking ekutheni amanye amathuba abantu abasha base South Africa senokuthathwa abantu bokufika. Yes. Mhlawumbe ningaphawula nithini kuloko okanye mapi ama actions eninawo ukavoid into ezinjalo. Yabona mfowethu ukutshela iqiniso indaba abantu bokufika ezweni lethu njengamanje abangengemthetho iphume kakhulu esandleni iphume kakhulu esandleni. Yes. Thina into esavele sayenza noma eyadecide inhlangano yethu ukuthi asigxile kakhulu entsheni kwi-empowerment yentsha. Yes. Ngoba in terms of abantu asebekhulile akusekuningi okusangenzeka. Ngoba even i-employment eSouth Africa iqala from 18 to 35 esikhathi esiningi preference. Yes. After 35 years ungaqashwa but mawukuthi mhlawumbe une-experience usebenza somewhere. Wasudluliselwa ngalapho. So ingakho sibheka la kubonakala khona ukuthi intshi affectekile due to i-preference mhlambe abantu abokufika. Uma sike sayithola evidence efana naleyo. Njengoba le yade ngisho ukuthi laphana leya nyuvesi kunenkinga yezikhala zokusebenza inikwa abantu bokufika over preference abantu abasha. Kunabantu abasha esibaziyo abebenzenza izicelo zokucela nabo ukusebenza bahlala emakhaya kwemanje of which icelo zabe bezidecline noma kungashiwo isizathu sokuthi indaba bengabaniki. Sobekileyo inkinga ke ingakho sikwazile futhi ukuthi sikhulume lento no akwazi ukuthi kwenzeke kanje. Lungisa ngokujwayelekile la eSouth Africa once wabangale kwa 35 you are out inkampani azisakuprefer even nomthetho nawo cishe support leyonto yet abantu abasebenza eParliament sibona ngisho abantu abalako 75 and something to 80 and something. Nina njengabantu ababhekelele izikhalo nezimfuno zabantu abasha kuniphatha kanjani ukuthi the very same parliament issue umthetho othize ovimba intsha ukuthi ikwazi ukukhulela to 40 years to 45 yet bona eParliament they can last for 100 years. Ukutshela iqiniso mfethu uyabona when it comes to politics. When it comes to politics, I think nathi siyaba affected ezinhlangano ngenxa yokuthi mesidinga assistance yezinto ezifana nezinkinga zezintsha. Asibathola abantu abasha abazokwazi ukunderstanda i-grievance esifika nayo. So thina lokho kus-affecta kakhulu directly ngenxa yokuthi uma ufika mhlawumbe umuntu osekhulile omdala uzomchazela inkinga zentsha lo muntu akabi nalento omunye umuntu omusha abanayo yabo because omunye umusha izinhlizweni lento hlasimbe nje uma kutholakala yabo manje bakuthiwa implement umthetho hlasimbe ukuthi no lo 35 years uyashintsha uzobekwa ku30 abantu abasha bangagcwala emgaqweni hayi laba sebekhulile yabo ngoba bona bayakufila lokho yabo so indlela angifuki akusiphathi neze kahle as a result ukuthi ku management yezwe noma ikakhulukazi ezikhundleni eziningi abantu asebekhulile. Nenye into engihlezi ke ngikhala ngayo mina personally ukuthi izwe lashintsha njengamanje. Izwe is moving forward. Njengamanje there's ama gadgets for example. Yazi kudala ingane ezincane zazingakwazi nje ukusebenzisa incingo. Yabo zazingabi nane incingo but esikhathini samanje ngisho ingane encane yakwazi nje manje ukusebenzisa ifoni. And lokho kuyakukhombisa ukuthi njengamanje izwe is moving with digital direction yabo. Obviously we are at a fourth industrial revolution. Ongithi ayibona lo nto wethu so angazi kuniphatha kanjani ukuphathwa abantu abangazi nani sekhona iAI. Izona zinto esiyenze bese sikhala ngazo abantu abakwazi ngisho uzibhalela ama-email. And lokho kwenza ubunzima obuningi njengisho ukuthi uyafika eminyangweni ethize uzocela usizo utholi ngendlela ngenxa yokuthi even yeka mhlambeke izinto ezifana netechnology nani even izinto ezibasic understanding izinto uyabona intsha
i-constitution icula ngekhanda. Thina for example maningi ama constitutions esiwaziyo by head but asibona abamili. Yabo ngenxa ukuthi si woke si aware. Yabo imqondisa fresh. Umuntu osekhulile umumtshela ngento akise uzogisa ngalana usabathu uyambuyisa akise ngalana yabo. Kufana nasemaphoyiseni mozosizwa iphoyisa esilikhulile. Kunalento le iphoyisa ne charge office uthi statement kuyabhala statement mesibhala kubhala ngisho bhala yonke into. Umuthi bekumnyama ebusuku kuyabhalwa lokho umuthi ngo10 to 8 imali abhala u10 to 8 kuyabhalwa kudlala. So ingakho esikhathini mozosizwa iphoyisa elikhulile charge office livele ithi ayingeke lento yakhe ayi uyabo isikhathini ngizala ngengibhekana leyo nkingi uzovula icala uthi hayi lonto ayi yabo but musafica osemusha hey attend icase yakho because futhi ubona njengomlingani wakhe uthi hawu mfowethu othi sikusize yayibona lento le lule nokukhuluma nawe yes. Enye into engifuna sibheke la Lungisa the funding system, the funding criteria that we have in South Africa, especially to the up and coming businesses and stuff, entrepreneurs, if I may put it that way. Kunzima, bakhala abantu abasha, ukuthi uyafaka lapha proposal business plan yakho or whatsoever, ungatholi, you know, there's no NYDA, ekunama thousand if not 100 of thousand yama proposals afakwa lapha yethu abantu abasizakali. Do you believe mabethi mhlambe kufanele wazi ubani ukuze ifunding uyithola? Thina uhlanga lethu indlela operator ngayo mfowethu angifuni uqamba amanga. Sengabe comfortable ukuthi vele iyona ndlela esenza ngayo isikhathi esiningi. Into ekuthina ku DNA yethu le yokuthanda ama shortcut. Yes ukuthi nepotism bayibiza kanjalo ngesingisi nepotism ukunikeza ipreference kumuntu wakini mhlawumbe phakathi enkampanini munenkampani bathi nepotism. So thina I think nepotism it's because of indlela ekwenzeka ngayo kuqala. Yes kunesibonelo ehlezi ngisenzela abantu ngeapartheid ukuthi if unikeza u2 liter uzothelela abantu ababili enkomshini ufaka ilitha ngala well ngomqondo ophusile kumele ufake ilitha ngala umunye umfake ilitha true equality angithi leyo but manje uma ufa 1.5 liter ngala ufaka 500 ebese kudlula isikhathi eside esithize bese futhi siunika omunye u2 liter uzohlukanisa ngo1 liter noma uzoqala upheshe ngala yabo uzofuna uqala uphesha ngala principle kumele ngabe ithi uyaphesha ofishiki la kwenzanga ngayo lokho after ubandlululo akupheshwanga ngala kuvela kwaqhutsheka phezulu kwala macala amadala so ingakho ngisho equality after le inequality le ayisizi ngoba kunalokho kuzoleke kukhona le gap le gap izoloko ikhona uyoze kuyoba njalo ngoba asipheshanga ngala asipheshanga yes akupheshiwe so ke lo nkinga mfethu into esohlezi sisinayo intsha struggle for funding nazo zonke lezo zinto lezo akuyonto ezophela manje ezindle emnyama sonke ama effects wazinto zenzeka kudala ingakho akekho umuntu omncane okhula athi ngifuna ukubribe isikhundla ngifuna ukubribe ibasari ngifuna ukubribe ifunding esamncane ukhula bona isimo sempilo uthi yazi la ukuze kwenzeke kahle ayi angivele yabo but uma ngabe ubuka right now development speed development it's either technology or infrastructure knowing very well ukuthi abantu abasasebasha ibona abantu abane IQ ethanda ukuba ngcono that then tells ukuthi ibona abangeza nento ezingcono in terms of imigwaqo ukuthi no sekunendlela entsha yokwakha umgwaqo sekunendlela entsha yokusebenzisa ifoni blah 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 awubuka ukuthi if they are not prioritized for funding or if kufanele uqale ube wazibani noma kufanele ukhokhe bribe for funding then kuvimba mhlawumbe ama proposals that can change the whole scenario of the industrialization. Yes. No bethu uqinisile ngalapho nathi into esikholela kuyona leyo ngoba phela if there was fair selection procedures without indaba zokuthi kwamukelwe amatshonjo kanje ama proposals abantu
abangenza kahle I think ayaba excluded due to leyo procedure le yabo ayaba excluded ngenxa yendaba zokwamukeliswa kwamatshontsho nani ngaleyo ndlela silahlekelwe yabo yes so ingakho uzubona ngisho kwenza ama post kuthiwa kunomuntu wa develop into ethize kodwa ayizange ifune into ethize abayithu yabo ngenxa yalokho but I think into nentsha ekumele isukumele yes intsha manje ikhuleka kakhulu I think ayinakile so ungroove kakhulu futhi idansa kakhulu yabona nje ukudansa nje it's a must basho njalo yabona so mfethu into eyenzakalayo okwamanje I think wonke umuntu ingqondo imbuyela bese ifika 35 years yes yabo sekulate sekulate so okusho ukuthi into eyinkinga ya foundation phase I think into ekumele instill even abazali emakhaya yes bazali emakhaya even esikoleni into efuneka iqala ilungiswe lapho yes development ingakho ngizwe ukuthola igotsho semanzi yes development bonakala ukuthi okay asilungise la ukuze labantu sibakhele ukuthi babe nje yes sesivala nje mfethu mhlawumbe abantu abafisa ukufinyelela kunina bafinyelela kanjani ama details athi sine website mfethu sitholakala kuyona www.yeero.co.za lapha nemininingwane yonke ngathi inombolo zocingo ama email address bangakwazi ukufika basithole khona okwamanje asitholakali ku Facebook no Instagram ngenxa yokuthi indlela inkinga esizilungisayo zidinga ngazothi singangabi exercise confidentiality ebese nje okunye yes abantu nje intsha eningi ngas approach nayo uma ukuthi mhlambe babantu ukuthi abazihlanzela ababhekene nezinkinga singangena any WhatsApp group or something okwamanje ngenxa yesikali sama member besingasiboni isidingo se WhatsApp group yes but hopefully eventually kuba inhlangano edevelopayo impela eza ngamandla swamba masibe khona isidingo official nakhona lokho kuzoba communicated throughout wona wonke ama members yes nganza kwethu sivala kanjalo kuhlelwayo iDurban Network labe sihleli khona noLungisa the founder of Yeero which is an organization fighting for abantu abasha ukuthi basizakale enkingeni ababhekene naso sivala kanjalo ihlelo leDurban Network sabele mfowanda base lesithi abake babonana kanza kwethu baphinde babonana danko Hammer